unomndeni namhlanje nawo ubhekene nesimo esinjengalesi indodakazi lalo ubaba waze wathola umntwana. Okubuhlungu kakhulu step mother besithi ingane engasho because bazoboshwa sivikela indoda yazi babo ekhaya. Shothi manje shothi ingane esifana nomnakwabo step mother. Okukhombisa ukuthi sine society nje egulayo. Manje uma makuboshwa lo wena kulo landla ekhaya kube nje. Kuthiwa ngathi beseyazi le ethule kodwa. Umuntu esifazane nalo. Yo. Lesibhekene nazo. Okay. Lo esina studio umama wengane. Umama wengane uhamba nodakazi yakhe. Ndodakazi. Ake sibabingelele noLokhoze FM so bingelela ke kanjani umama wengane nodakazi wakhe bakhona la. Semnandi sembingelela siqale ngosiso omncane kunjani Tatoje? Ungapheli njani? Ngikhona. Sixoxele kancane ngiqala ngawe la. Iqala kanjani le ndaba kababa nakho sisebenze safika la? Engibize ekamereni lakhe athi ngibize kena buneminyaka mingaki ngesikhathi? 13 years. Okay, mingaki manje? Mina 17. So manje kusenza ngani ukuthi ukhulume ngayo le nto? Kodwa siyakhuluma. Okay, ngize nama ukuthi kunzima umama ngoba ukhona uzokwazi ukuthi athathe over ngifuna ukukhumbuza izibuhlungu ezenzeka. Mawubona ukuthi khona lapho ehluleka khona ngizokuvumela ukuthi ungaqhubeka, okay? Yeah. All right, sithathe. Ngibiza athi ngibize kena athathe impahla zami ngoba ngiyithomba. Athi ngiyithomba ngizoqhubeka ngidile inkani. Okay, mawuthi uyithomba wakhiseko womfana. Yeah. Okay. Yeah. Athathe into zami. Athi mangifuna ukuthola into zami mina ngizingizingizingala. Izinto zeimpahla lezo. Yeah, uzakufana. Okay. Athi ngiqhubeke. Bathi mawungifuna mina ngizingizingala. Then kwagcina sekwenzekile ke otholakala ingane. Yeah, wayekwenza njalo ekuseni bayeshoya ibhabhala sometimes. Yeah. So manje ugcina kanjani lapho izifike ku stepmother indaba iphuma ngobani ngowe usuba nesibindi kwenzakalani? Wahlangana nami ubaba egethini. Ethi mase ngiqedile ngenzana izinto. Ngamtshela ukuthi angithandi into ayenza kumina abantu stepmother uyazi phezulu. Wangibiza ngavuma ngamtshela ukuthi uba uyenzani. Ngamtshela ukuthi ngifuna ukumbopha wathi ngikwazi ukwenza lokho because ukuthi ngiyambopha kade seyiqala ukuthi ngiyambopha mele siboshwe sokuthi usho mama lo. Uzizwa njani manje? Sengila ifani. Yini obufisa ukuthi bakuya ngawe ngabe yenzeke? Ngisahlala nje. Ngifaka umama wakho manje usakumbela mama asibingelele sibonge lokhoze nanzi ngane yakhe ifika nendaba njena lezi ngiyezwa kuthiwa nginazama nokuthola usizo uhambe kanjani? Yebo sanoma inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu engingithaba sinjalo kufanele ngikhumbule yeah kodwa ayikho into ezokwenziwa ngoba kumele kukhulunywe ngalo ngoba kumele usizo silutholile. So ukuthola kwami yonke lo daba lo ngithole late since 7 months. Wambeletha umntwana umbelethe ngo-April 8 embelethela e-Arkhikhan. So membeletha ingane ngesikhathi sakhulelwa wayeshiya ukuthi ngangayifuni nami futhi ngamvumelana naye because ngam-understand ukuthi ngiyakwazi ukukhulisa ingane kababa wayo ngithi ngiyakwazi ukuba ingane so sasivumelene ne-adoption. Uma semthola umntwana belithola umntwana oyintombazane. Emoyeni wami ngibuka izinto ezenzakala emhlabeni ngicabanga ukuthi mhlawumbe in 2 years down the line ngizobona ku-TV kuthiwa ingane yentombazane yenza u-1 no 2 no 3 mhlawumbe yabulawa. Ngabona ukuthi ukuthula emoyeni wami ngeke ngize ngikuthole ngoba ngizohlezi ngithi mhlawumbe leya ngane ngathi yabo nje angivedane ngiyithathe kube ingane yami. So mase ngiyithatha esibhedlela kwaba iprocess nje ende kakhulu because basefuna nama-affidavit ngoba mina ngathi ngifika kuthiwa odokotela bayayi-check-a baqeda ukuyi-check-a iyahamba manje ngathi cha ayisahamba
ngathi ayingizoyithatha bathi yonke into isibhalwe cause umbhede ngamfica usubhalwe ukutheka bangiphoqa ukuthi angihambile wenze i-affidavit kuyima ngithathe ingane ngeke ngithatha phambi i-affidavit ngaphindela ekhaya-ke eHammersdale ngawenza lawo ma-affidavit ngabuya ngathatha kuMonday sengizocela umntwana nakhona lapho mase kufanele banginike ingane bathi ngebakwazi ukungihanda over mina bazonika i-social worker lona ifile mina cause ma ukuthi ingane ivelelwa inkinga noma uma wayihlampe yalimaza imina uzongena ecaleni mina ngithi ingane ngiyayithatha ebe eshuthi ayifuni cause babethi uyilungelo lakhe uma ethi akayifuni ingane akayifuni mina uma ngithi ngizoyithatha ingane ngihlala naye ngiphinde ngihlale nengane neyilimazi mina uzongena emacaleni. So wagcina ke iphi manje ngane? Ikhona ingane. Usekuba? Ikumina ingane. Oh, sagcina usuyitholile. Yes, ikumina ingane. So inkinga eyenzakalayo mase ngithola umntwana ba discharge okay sibe naye. Mase ngiphindele esibhedlela ngifuna ukwenza i-certificate somntwana. Bafike bathi kumina angeke baze bakwazi ukuthi bangenzele i-certificate bafuna i-court order. Yokuthi ingane eyami ngoba ingane la ibhalwe as ukuthi iya-adopt asho ukuthi mina angisabalwa ukuthi ngugogo wengane biological because mina bengivumelene nayo yonke le process ye-adoption njengamanje bathi bafuna-ke i-court order leyo bathi ngizoyithola via ama-social worker bangenzela incwadi bengitransfera DSD yaseHammersdale. Hhayi-ke ngazama-ke eHammersdale usiza ngizange ngilithole because enye incwadi engangikhulume nayo i-Archicani yayithi eHammersdale ka-DSD kumele kumele basize njengoba ingane ingakaholi njengoba ingenasitifiketi ingaholi kumele ukuthi bangenelele njengo-DSD mhlawumbe kube khona i-voucher bazonika yona inyanga nenyanga. Okay. No, kulungile sizokhuluma nayo i-department siza ukuthi kuhamba kanjani because kunama processes abaye bewenze kodwa wena ngokwakho emphefumulweni wakho uhleli nengane kamkhwenyana wakho maka ex husband ex okay ex-boyfriend ngisho kahle and lengane happens to be ingane yakho futhi I'm sure ukuphatha kahle ingane phela isibuzo sivela kuNkulunkulu egcineni kodwa iprocess eyenzeke ngayo ukuze kufike la ayikunika ukuthula namanje ukuthula anginako cause le muntu leya wathatha umntombi wami wangizalisa ingane the very same ngane uthatha umntombi bayo uyizalisa ingane ngahlukana naye ngeminyaka ngahlukana naye angazi ukuthi lobuhlungu lobu afuna ukuzwisa bona because ngiyayibona le mputhi vele kahle kahle ize kumina ngqo angazi lobuhlungu lobu angizwisa bona ukuthi ufuna kube njani angazi noma ngingamusho ngegama noma singamshongo manje mawukuthi ubelalele ithini message yakho uma ungafuna ukuthi ayizwe noma ungasambizanga ngegama kwamanje into engangitshela yona ngimzonda ngawo wonke umoya wonke ngiyafisa ukuxola ngoba mangaxolile ngiyazi ukuthula ngeke ngize ngikuthole emoyeni wami kodwa ngiyamzonda kube kuyangami ngeke ngiyambulala nokumbulala yonke lento le ayenzile ibangela mina inkinga kumele ngibhekane nengane yami usuku nosuku ezalwa uyena engibhekane nomzukulu futhi mhlambe ngabe ngithi mhlambe wayefuna ukuzala ingane lo muntu lo always uyalimona emngane uyindodakazi yami yokuqala ngakuyena wokuqala ulanywa ingane ngicabanga ukuthi zu-8 or 9 uyakwazi ukushela alale nabantu abazalisa angisazi isizathu sokuthi alale nomntanami. Okay masebo ulethe khona into ongafuna ukisho kena mayilalele manje makwazi ukukhulumeka akhulumeke. Okay, thank you so much. Mina kwaza thanda usifumele sibambe lawo manje ngiyazi bakhuluma ngenhliziyo yabo ngithanda batekele